Ngithanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde ke futhi ngikwamukele khona la ku Backspace sengiphinde ngabuya ke futhi nezindaba ke ithinte zedisk yakhona la eMzansi hlala nami nje ngikuzele nazo. Namhlanje ngiphatheleke indaba ezithinte zama transfer indaba ke nje ezenzeka lapha kumaqembu akwi PSL. Ngizoqala ngendaba ke la ethinta ku Ashley Dupreez umdlali wayo iKaizer Chiefs. Kunendaba ke lambukele ivelayo ukuthi ke Stellenbosch siqale ke ingxoxo lapha nayo ke Kaizer Chiefs mayelana nokusayina yena uAshley Dupreez. iDisk Times ithema ichaza iveza ukuthi ke njengamanje basalindeke lapha ucoach omusha netechnical team yakhe ibona ke bazothatha ke isinqumo mayelana nefuture yakhe ke uAshley Dupreez. Bathi ucoach omusha uyena uzodecide ukuthi ke ngabe kuzomsebenzisa noma ngeke ezemsebenzise. Uma ngeke ezemsebenzise baveza ukuthi kamakhosi azobeke semdedela yena ke uDupreez. And yena uDupreez usalelwe unyaka owodwa kulona ke ikhosi lapha kwicontract yakhe. Ngidluleke mbukeli ngiye lapha kwindaba ke ethinta abadlali abawu2 abalinkwe nayo ke lapha iKaizer Chiefs okuyena uKabelo Dlamini umdlali weBuccaneers mase kuba uyena ke lapha uDavin Titus umdlali wasoke iStellenbosch. Ngizoqala ngayo ke indaba yakhe kuKabelo Dlamini lambukeli kunama reports avelayo aveza ukuthi ke uKabelo Dlamini kulindeleke ukuba kalishiya iBuccaneers ngazo ke lapha i30 zika June. And Orlando Pirates ayikaze ke ivuselela icontract yakhe yena kuKabelo Dlamini. And kunama reports ke lambukela aphinda aveza ukuthi ke yena uKabelo Dlamini kunama possibility ukuthi ke joine iKaizer Chiefs. Kuvela ukuthi ke iKaizer Chiefs ilona ke iqembu elihamba phambili and elizimisele ukuthi ke lisayine yena uKabelo Dlamini. Bathi ke kade ke ingxoxo zaqala between yena uKabelo Dlamini nalo ke ikhosi. So injalo ke mbukeli maningi amathuba ukuthi ke uKabelo Dlamini ejoine kamakhosi. Ngizobuya ke nama updates makuhamba ke izinsuku uyazi ke mina ngihlezi ngikhona for wena. Ngidluleke mbukeli ngiyelapha kwindaba ke ethinta uTitus kunendaba ke futhi nala evelayo ukuthi kamakhosi azimisele ukuthi ke sayine yena uTitus for isizini entsha. And indaba yakhe kuTitus akusiyona ke indaba entsha indaba endala kade iKaizer Chiefs kwaseke ifuna ukusayina yena uTitus and themba ukuthi ke bazomthola njengoba ama reports eveza ukuthi ke iKaizer Chiefs isaseyingxoxweni naso ke Stellenbosch ukuthi ke bekhona ukuthola yena uTitus. So zinjalo ke mbukeli izo ke lezi ke indaba ezithinte zama transfer indaba ke nje ezenzeka lapha kumaqembu akwi PSL. Ngiyophinda futhi ngibuye nezinye ake ngithi ke danke ngiyazibongela.